Lezigezi indaba zo-1 KZN TV ifundelo samukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Luyaqhubeka lokugomela amatele eyabangcwabi ibambe inkomfa kanti basola umkhonyovu kolezindlu kwaDukuza. Abafuyi bezinkomo basempendle maphakathi nesifundazwe KwaZulu-Natal bakushayeleke ihlombe kufika komnyango wezolimo nohlelo lokugonya kwemfuyo ukuvikela isifo samatele njengoba ke uthembele kakhulu kwimfuyo ukuziphilisa. Kuyimanje ke umnyango wezolimo usugoma izinkomo ezingaphezulu kwesigidi kanti kulindelwe ukuthi ke kushaya uNtulukazi usuliphothulile lolu hlelo. Abafuyi bezinkomo basempendle maphakathi nesifundazwe KwaZulu-Natal bakushayela ihlombe kufika kwabomnyango wezolimo behola umphathiswa walomnyango uThembeni kaMadlopha Mthethwa ukuzogoma imfuyo yabo ukuvikela isifo samatele. Labafuyi bathi lemfuyo baphila ngayo. Lisile kakhulu ukuthi uhulumeni asilethele umjovo, asixhase ngemjovo ngoba iyabiza, asinayo imali thina yokuyithenga imjovo. Besinovalo lokuthi inkomo zethu zizoze zingenwe ilesifo singenayo imijovo. Manje ngaloo njengoba senifikile lana uhulumeni siyajabula kakhulu sesizothola imjovo sesizokwazi ukukhululeka manje. Balekile kakhulu kuthina ngoba noma ngivelelwa into kuyenzeka ukuthi ngikwazi uma ngibona ukuthi ngiyashoda ngithathe yona ngihambise endaleni ngikwazi ukuthola amandla ngidlule kuloko. Ibalekile kakhulu kuthina imfuyo. Jabula kakhulu uhulumeni esilethela lolu hlelo. Ngoba sinovalo phela ukuthi kuzoze sifike isifo lesi singajovile asinawo nemjovo lesojova ngani. Siyabonga kakhulu uhulumeni. Umnyango wezolimo usemkhankasweni ukugomela isifo samatele zonke izinkomo esifundazweni nje obusukwazile ukugoma izinkomo ezingaphezulu kwesigidi. But seswa edile namhlanje nje bano 26 teams okukhombayo ukuthi kungekudala sizobe sesino 8 khombayo ukuthi kuhamba kahle kakhulu. And iplan yethu ngokubuka kwami sizoyikhava futhi abalimi bajabule kakhulu. NgoJuly sobe sesiqede zonke inkomo futhi sobe sesiqalile njengoba kwezinye indawo esiqale kuzona ko Herikwala mkhanya ukuthi sekukhona iprogram yokumophapha asebelandela ngemuva uma kwakukhona inkomo esele. Sineqiniso ke lokuthi sizobe sesiqedile sesifinalize nje ama touches sesizobe sesibuka ukuthi phase 2 uphinda kanjani. Abasebenzi basemnyangweni bawenze kahle kakhulu umsebenzi. Sekukhala laba abadayisa imithi ukuthi cha imithi emadipini ikhona, imithi futhi leyo kwelapha yokunikeza inkomo ama vitamin ikhona, nale mgomo ube khona kangangokuthi abakusekho kangako ugijimela endaweni edayisa imithi. Umphathiswa lomnyango uThembeni kaMadlopha Mthethwa uthi izindawo abahamba kuzo abafuyi okunye bakhala ngakho amadipha kanjalo nokulungiswa kwawo lawo asemadala. Abakhala ngako ungabikho kahle kwama dipping tanks amaningi amadala adinga ukulungiswa. Sixoxileke nomnyango ukuthi asiwa prioritize sibone ukuthi siwalungisa kanjani. Lo mnyango uveza ukuthi ngenyanga kaNtulukazi uzobe usuzigome zonke izikomo kulesifundazwe. Izindabeni zo-1 KZN TV bekuThabani Maphumulo empendle. Inhlangano engamela abangcwabi kuleli South African Funeral Practitioners Association ibambeke inkonzo yokudingida ngezithinta ke lomkhakha kufaka ukubhunga ngemithetho edinga ukuguqulwa amaso okuphuculula amabhizinisi nokunye okuningi. Le nkonzo esithukezini ihlanganisa nabakwamanye amazwe abazokwabelana ngolwazi ibanjeleke eThekwini. Ongqongqoshe wamabhizinisi amancane kuleli uthi ziningi izibopho ezenza kube nzima ukuqhuba umsebenzi wokungcwaba ezivela eminyangweni yahlukene kufaka phakathi owazi sekhaya owabasebenzi omasipala njalo njalo. We are going to engage these departments that I've spoken about. So that's the first thing, to assist them with reducing red tape, but also assist them with compliance, because all the regulators, they come and impose compliance. But one of the biggest challenges is the fact that the sector itself does not take interest in participating in the development of the legislation. So most of the time they only get to know about the legislations when an inspector comes or somebody comes to say there are these regulations, which is why we said there's a need for us to enhance
educational awareness in terms of the compliance, which means, again, not only SETAs, but also the regulators themselves must be able to embark on an awareness drive. The third aspect is ensuring that how do we assist them to localize their products? There's lots of components in the value chain in the funeral industry. The financial services sector, carpentry, design, eventing, catering, farming, all of those, they require collaboration amongst them as entrepreneurs. Lenkomfa kungokuqala isingathwa ezwenikazi Afrika kanti ihlanganisa nabezimboni ezivela emazweni ehlukene. Phakathi kokudingidwe amaqhinga okuxazulula inkinga yokushoda kwezindawo zokungcwaba nokunye okuningi. With a lady from Colombia, Teresa presented to us a vertical cemetery they are developing in Colombia, which might be very helpful for South Africa. And also we had a manager, general manager from AVBOB, Obes Presentela, also aquamation, because it's another form of another method of burial, which is very helpful as well. Because if we run short of burial space, we need to teach people about other burial methods, because underground burials are not the only burials. We've got mausoleums, we've got reopenings, we've got aquamation, cremation. So people let's allow the public and the community to choose. Abamabhizinisi akhona kulemboni bakhangise ngemisebenzi yabo kukhuthazwe intsha ukuba ke ingene kulomkhakha ngamakhono ayo ehlukene. Njengo BJ Funeral Directors siqashe iyouth kulonyaka e150 ukwenzele sithuthukise kwezamakhono, abanye bane marketing, abanye bane mortician, abanye benzi embalming, lamabhokisi wabonayo ala youth e50 eparticipatayo iyona eyenzela amabhokisi le esiwabona njengamanje. Ibusiness lethu specifically deals with water purification systems and specifically with bottled water. So siyasibona emngcwatshwa ukuthi emngcwabeni uthola amanzi, but what we do is for bona abantu bemngcwabo, because they are a business and wherever you go you want to advertise a business lakho, so siyakubrandela wona amanzi, uyakwazi ukufaka, so isebenza as a marketing tool. Lenkomfa iyaqhubeka kuze kube usuku lwangoLwesine. Ezindabeni ze1 KZN TV kube kuntomkhona Mvubu ngiseThekwini. Umndeni wakwaMenyuka kuWard 5 elindelana kwaDukuza usola ke izinduna zomkhandlu wesizwe sakaDube ngetulo lokukhipha ke endlini kahulumeni RDP egameni elithi ke khona sedayiseliwe. Lokhu kuvele kwingxoxo neziko lezindaba libe nayo namalungu omphakathi kanye nomndeni namuhla. Oyilungu lomndeni ongathandanga ukuvezwa ubuso esabela impilo yakhe uthi bafika kulomxhaso ngonyaka u2007 befakwa yikhansela ngaleso sikhathi nekomiti lalo, kodwa siyaxakeka mase kukhona abamlwisayo. Njengamanje khona ubhodi othithengile lendlu le uyasikhipha ke lapho uyasilwisa, so indaba le yendlu isenkantolo iyakhulunywa, abameli bayikhuluma enkantolo, but sithe sahleli ke kwavele ngelelanga wafika ezofaka amatshe lana, wafaka ngikhipha ifuna ungikhipha lana, wabulala isicapha, lesicapha nje sisha lesi, wakhipha iframe wayibeka lapha, isicapha sesangishaya la. Ukhansela wendabo usuyalwazi lolu daba kusukela kudala engakabi yekhansela, waqinisekisa ukuthi umndeni wakwaMenyuka wafakwa yekhansela ngakho akwazi ukuthi bebakhiphe bengenayo indaba azobabeka kuyona. Into nje umuntu angayisho ileyo ukuthi okokuqala nje indlu yomxhaso ayidayiswa, okwesibili isizathu esaholela ekutheni umkhandlu noma i-leadership igcine inikeza lo mndeni lendlu ingoba kwase kunesikhathi eside lendlu ihleli ngenamuntu, selo kuyakhiwa umnikazi wayo umama akaze wahlala kulendlu, waqashisa ngayo intsha kuze kube ukuthi igcina isikulesi maybe kusona la kubonala khona singagcina ihlala igebengu. uMenyuka uthi ngomhla ka14 kuFebruary kuwona lonyaka wabizelwe enkantolo yomkhandlu kwaDube kwathiwa kuzomela kushaya umhla ka15 kuApril esephumile kule yandlu. Bangibizile lapha enkantolo yenduna kuhlela amadoda nje ayemaningi, ngwazange ngisho kwabala ngoba ngangithukile ngisaba futhi.
ubhuti ufaka icala lapho ukuthi sina sifuna ukuphuma endlini ayithenga kanto wakhe. Angizange nginikeze ngisho ithuba lokuchaza nje ngangithethiswa nje ngamezwa nje amadoda amaningi ngingazi nokuthi ngizothi ngithi ngiyaphawula bathi ngingaphawuli angivume ngithi yebo noma cha mabe ngibuza umuntu imibuzo noma kufanele ngichaze kodwa nje ngithi yebo noma cha kwakunzima nje angizange kube mnandi ngakuzwa kakhulu ukuhlukumezeka. Ukhansela uthi akukho emthethweni okwenziwa umkhandlu wenkosi ngoba inkantolo yathi lo mndeni awuqhubeke uhlale. Akwazi ukuthi udaba lingaye enkantolo ifike inqumo inkantolo ukuthi indlu usisa aqhubeke nomndeni wakhe ahlale phakathi kodwa futhi utholakala ukuthi sekunokungenelela osekwenziwa ubuholi bendabuko okungaphezulu kwesinqumo esithatha inkantolo sikole ekutheni isinqumo senkantolo singaphezulu noma isiphi isinqumo esingathathwa noma ngabe isiphi structure emphakathini. Ukholwane Ngubane okuyena othuthengile iziko lezindaba limthintile wavuma ukubonana nalo kuthe sekumele kuhlangane wathi usematasa futhi angaphinda thintwe ngalolu daba lwendlu. Iziko lezindaba limthintile usihlalo womkhandlu kaDube umnumzane uS Mabaso wacela ukuthi kwenziwe isikhathi kuziwe kulomkhandlu ukuze bezoveza ukuphawula kwabo nokwazi kwabo lolu daba lwakwamenyuka. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 Giselindelani kaWard 5 kwaDukuza. Usomlomo kaMasipala eNewcastle umntwana athenga amehlo Zulu uthi ke kufanele sithuthukise izindawo zamakhosi ngokulungisa ke imigwaqo engenele emakhaya kanye nokusondeza amanzi eduze nabo. Usho kanjena ke ngenkathi kuqhubeka umhlangano obuholi boMasipala eNewcastle kanye namakhosi lapho kube kuzobhungwa khona ngohlelo lentuthuko edidiyelwe yonyaka mali 2026-2027. Usomlomo kaMasipala eNewcastle umntwana uthenga amehlo Zulu uthi umhlangano namakhosi kanye nezinduna bengokubhunga izinhlelo zentuthuko ikakhulukazi imigwaqo. Besinomhlangano wamakhosi nezinduna zonke khona besizoxoxa ngendaba yeIDP nabo sixoxileke nabo ngoba besicela ukuvo kubo njengomphakathi okhona endaweni zamakhosi. Cha uhambe kahle wona umhlangano besinayo uDeputy Mayor wethu Nkosi ngoba umhlonishwa uNyamazana usabanje umkhuhlane. Ngakho ke sixoxele nabo ke banza ama contributions abo baphawulile ngoba amakhosi ahlushwa indawo kakhulukazi imigwaqo emakhaya nendaba ke zamanzi nanokuthi ke nabo bayabona ukuthi kukhona inkinga ekhona ngoba ezinye zezinduna zivele ifake abantu ngaphandle kokuxoxisana noMasipala. Ubeseveza ukuba kunokungasebenzisani kahle phakathi kwamakhosi kanye namanye amakhansela. Kodwa kwase banezikhalazo ke engisazoyibheka mina njengasomlomo. Kufanele ngikuvume lokho. Amakhansela ethu amanye awayi wonke mhlawumbe ngathi u5% awasebenzisani kahle namakhosi. Kanti thina amakhosi umthetho usibekele nohulumeni ingakho khokta national and provincial kukhona indaba amakhosi ahlala emkhandleni yethu ukuze abe ne-contribution futhi azi ukuthi ke akulindeleke ini. Manje ke uma amakhansela engakwazi ukubambisana namakhosi kodwa ke kumsebenzi wami njengosomlomo ngixoxisane nabo ukuthi awumkhulu ngaphezulu kwenkosi. Inkosi na usendaweni yayo ungaphansi kwayo uyisizwe senkosi. Ugcizelele ngokuba kunezinhlelo zokuba kulungiswa amanzi emawadini akhela uMasipala eNewcastle. Ke esingakusho ukuthi ke bakhalina indaba zamanzi ke hayi ke la eNewcastle kukhona uhlelo olukhulu oluzayo. Kathi siyohlaba isoyi nje u7 ngalemndozo le mali nje enkulu yamabhiliyoni ukuze abantu emakhaya bathola ukusizakala. Kodwa ke nabo phela abantu emakhaya kodinga ukuthi babheke phela ukuthi nasefayela lawo manzi bangayifakeli bona bayidonsele kuyakhokhela kukho into yamahala lapha. Ngiyaye ngibatshene mina abantu ukuthi na uye izitolo kwagcina kudala ngokukhula kwethu kwakuthiwa kunombhanselo uthenga unezwa amasweet noma ungagcwalisa amatroll amabili manje
ePick n Pay ngeke uzuthole nechocolate ka10 rand bathi siyabonga uthenga kakhulu so there is nothing eyamahala nabo abantu befanele emakhaya sibathuthukise bakwazi ukuthi bekhona okuncane nabakujikelayo. Kube kuthobe kadladla ezindabeni ze1KZN TV eNewcastle. Sithi shelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1KZN TV nazi ihlokwana kuyizona ehamba phambili osukwini la namhlanje. Luyaqhubeka lokugomela amatele eyabangcwabi ibambe inkomfa kanti basola umkhonyovu kolezindlu kwaDukuza. Umholi weqembu leDA esifundazweni KwaZulu-Natal uSithembiso Ngema uthi ke kubalekile ukuthi abantu baphume ngobuningi babo kuyovota ukuze ke bakwazi ukuqhuba ilungelo labo. Ekhuluma nabezindaba uNgema uveza ukuthi ke bafuna ukuqhubeka nokuthi ke beqoqobala umasipala umngeni njengoba ke benze umehluko omkhulu ngesikhathi bewuphethe. Iqembu iDemocratic Alliance esifundazweni KwaZulu-Natal yethula umkhankaso wayo wokunxenxa abantu ukuba babhalisele ukuvota mhla zingamashumi kuya kumhla zingamashumi enyangeni kaNhlangulana njengoba kuza ukhetho lohulumeni basekhaya ngenyanga kaLwezi kulonyaka. Leli qembu lethula umkhankaso walo kumkhandlu umngeni nokumasipala ovela ophethwe yileli qembu. Important that we encourage people to register to vote, and this post that we have just unveiled now is a sign that we want to continue to lead this municipality. It's a sign that as a Democratic Alliance we fully support Umngeni because of the work that they have done in this municipality. You'll recall that they took this municipality from 0 to 80%, and it is important that we continue to lead this municipality, but we can't lead if abantu balapha eMngeni bengakubhalisela ukuvota. Nalowo imeya kulomasipala uChris Papasi ukholwa ukuthi kuninga asebekwenzile kulomkhandlu njengoba enxusa umphakathi uba uqhubeke ubavotele uphinde uphume ngobuningi bawo uyobhalisela ukuvota. Inherited a municipality that had many broken systems, finances, processes, and a council that was struggling to make decisions. I think over the last 4.5 years we've managed to turn that around significantly. There's still a long road to go. You don't fix 30 years of destruction in just 4.5 years. Ungema uphinde wasola kakhulu nongathembeki kwenhlangano ezimele eyangamele ukhetho kuleli IEC ngezinye zezinqumo ezenzayo. IEC itself has been involved or seemed to fail to serve the community in South Africa in terms of ensuring that the votes or voters are free and elections are free and fair. Which then you will recall that after elections, people will tell you we found boxes of ballot papers. And that is always may put IEC in a very questionable manner to state how can we trust IEC. And that is why some of the people are even reluctant to go and vote. Wonke amaqembu ezepolitiki abonakala seqalile ukuzilungiselela njengoba ukhetho lohulumeni basekhaya luzoba mhla zi4 kuLwezi. Izindaba ze1KZN TV bikuthi abantu maphumulo eMngeni. Kubuya ke ithembo wesilise lethelwa impahla yokwakha kabusha umuzi wakhe owangqongqosa umlilo ngeviki ledlule. Umthwakhe Mpele wasengcengese Senface kuwa 3 ngaphansi komasipala uMzumbe uthi ke wayesemasimini ngesikhathi ke kuqubuka umlilo kanti akukho kwaphuma endlini kwasha yonke into. Uthi wayekade semasimini ngesikhathi kuqubuka umlilo endlini yakhe ngeviki elidlule owesilisa wasengcengezi Sunface kuwa 3 ngaphansi kwamasipala uMzumbe. Lona wesilisa uthi kwasha yonke into wasala ehlubule. Uthi kubuye ithemba njengoba ukhansela wakule wadi ethembisa ukumakhela. Ngezwe sekuqhuma nje mina kwangangigobile engadini. Angigobile ngivuna ubhontshisi neredo yayikhala futhi nganganakile nje ngezwe sekuqhuma ngathi ngiphakamisa ikhanda ngabona ngomlilo uphuma ngewindi. Uthi belidinga kakhulu usizo njengoba kwasha konke. Usizo bengilidinga kakhulu bandla ningabe nje izinto zami nje ngikhala ngazo nje ngokuzogqoka kuningi nje TV furniture yami kuningi nje bonga kakhulu bandla kukhansela
wafika futhi nangosuku lokuqala kade usuku lwesehlakalo washesha wafika bandla. Ikhansela la Ward 3 ngaphansi kwamasipala uMzumbe ebelizoletha igrosa kanye nempahla yokwakha lithi ngaphandle kokuthi ushelwe yindlu lona wesilisa kodwa waqaphela ukuthi udonsa kanzima. Ngakunothisa nje ukuthi umfowethu nangalo uthi ushelwe yindlu uvela umuntu othanda ukuphila ngokuntula. So wakhala kakhulu wena ngokuthi ke ushelwe na ukudla kwakhe. Ngengathembisa ukuthi ngizobuya namhlanje sengemphathela igrosa ezokwazi ukuthi akwazi ukuthi aqhubhe impilo whereas esake simweni lesi sobumnyama abhekene naso. Uthi uzomakhela indle ngamagumba amabili. Indle ezobyakhiwe ngama blocks e2 room mhlawumbe uzoba nendawana yokuthi agcina ukudla engagcina mhlawumbe ese2 room plus njengana manje ke ngaphuma khona semtime ngalolanga ngayo order ama blocks nesihlabathi kanye nosimende ema hardware. Iwona la ama blocks adeliverwayo manje ama blocks awu 1000 nosimende o30 nama window ama aluminium. So as from tomorrow kuzofuna abaqala abantu abamsezayo umfowethu bamakhela indle yakhe hoping ukuthi yothi ushaya umhla ka 5 next month mhlasimpi yobe siphelele indle yakhe. Ubese bongosomabhizinisi abaphonse esivivaneni wahlaba ikhwelo lokuthi nabanye osomabhizinisi bakhuthalela ukwelula isandla. Ngizobe sengibonga ke nabafowethu abawosomabhizinisi basendaweni umfowethu uMduli Shaba ungilekelele kakhulu naye mangikhala ukuthi kunesimo kanje since naye kumakhelwane kwakhona naye akuphonsa esivivaneni. Ngiyafisa ukuthi na kwezinye indawo osomabhizinisi makukhona izimo ezifana nalezi bakwazi ukubalula isandla ngingabo ukuthi nje ithina umphakathi silwela bona izandla kuphela. So ngiyangifisa nawo ngathi bangangenelela ukulekelela ukuthi bangalala abantu bakithi eminyango ibe ikhona imizamo esingayenza. Lo mbiko benwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngise Sunface. Abazali besikole uMkhumbane eThekwini bathi ke abasabadinga emagcekeni esikole othisha bangama20 abadubeke ukufundisa ngoba bekhala ngokufaka kwamakhamera emaklasini. Labazali ke bebebambe umhlangano nongqongqoshe omnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uSipho Hlomuka njengoba ke sekupheleke izinyanga lungekho uzinzo kulesi sikole. Bathi abazali abasabaceli mhlobo ngoba amakhamera labethe bazobuya umekhishiwe awakakhishwa ayarana ayarekhoda ngoba sikhuluma nje. So siyababonga kakhulu abaqhubeke sicela emisi yohloniphekile ubase kwenews call ba exercise passion uma isekhona le passion. Basho kanje abazali bezingane zesikole uMkhumbane secondary kungqongqoshe walomnyango esifundazweni ngesikhathi kuqhubeka umhlangano ngodaba lothisha abadube ukufundisa bekhala ngokufaka kwamakhamera emaklasini. Abazali bathi lokho sekube nomthelelo omubi kubafundi. I'm a parent mina who currently have to sacrifice ama Fridays to take a child to a psychologist because nami during sonke lesiphithiphithi was raped ekhaya. Naphazamisa ngoJuni last year kuzobhala naphazamisa naphinde naphazamisa ngoJanuary ingane kufuneka ibhale ifirst term namanje futhi njengoba sizobhalela uJuni ugrade 12 kufuneka apply baphinde futhi nabathisha baphazamisa kanti ifunani abazali bayakhokhela ukuthi abaqashile cela nje MEC labothisha bathathe bafaka kwenye indawo labothisha bakhona la bakhokhelwa abazali cela niqashe isikole indaba bafuna labathisha benu ukuphandula isikole sethu yizo anjani yizo la isikole lesi. Lo mhlangano ubushubile abazali bevutha bengabaselwe abakwaZidlodlo bona bebesiqaphe ngelokhozi isimo ngaphakathi nangaphandle kwesikole. Iziko lezindaba selibike kabanzi ngalolu daba abazali bebambe imbhikisho kanti selibuya nasenkantolo enkulu yaseMgungundlovu eyanquma ke ukuthi amakhamera mawangakhishwa. Ungqongqoshe walomnyango uPaul kanje.
sivumelane ukuthi uzoqhubeka isikolo othisha bafundisa abantwana siqhubeke nama-meeting ethu bese siyabuya emavikini amabili sizosho ukuthi izinto kufanele zenzeke kodwa kube khona istability kodwa kungezimmene ngako ukuthi angeke sikwazi ukwenza into engayona umthetho fanele sikwazi usilandela umthetho bakhona abantu ekuthiwa benze into engekho right fanele bakwazi ukulandela umthetho akekho umuntu ofanele ajeziswe ngento ngokuthi wenze into kodwa engalandeli umthetho. Abenathu bathi-ke bakhathazekile ngendlela okusingethwe ngayo lolu daba. Kuye kube i-concern ukuthi kwezinye iy'kole ukuthola ukuthi uma uthisha-ke wahamba for 14 days kuyaye kube khona izinto ezenzakalayo kuyena kube khona ukuchargewa noma usuke ese-deemed dismissed. So kuyi-concern-ke kuthina njengothisha ukuthi kube khona othisha abazohlala for a period of 3 months kungenzeki lutho. Kodwa-ke siyafisa futhi ukugcizelela ukuthi njenge-National Teachers Union siyakujabulela ukuthi ama-members ethu ayibambile kulo 3 months akwazi ukuthi asebenze bakwazi ukuthi baproduce u-94%. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube kuNtomkhona Mvubu ngeSithikweni. Siphinde futhi seyitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde-ke sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze-1 KZN TV sikukhumbuze-ke bekuyizona behamba phambili osukwini namhlanje. Luyaqhubeka lokugomela amatele eyabangcwabi ibambe inkomfa kanti basola umkhonyovu kolezindlu kwaDukuza. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-16.36 amaqhathiso nedola laseMelika, lu-22.4 amaqhathiso nepound laseBrithani, libo-19.4 amaqhathiso ne-euro, igolide lona $4,538.19 ounce, uwela ngahluziwe wona $96.14 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Iyaqina-ke imbiko yokuthi isiBhofane Kaizer Chiefs isinquma ke beke yehlukana inhloko nesixhande phakathi kwabo nabaqeqeshi bebeqeqesha leli qembu ngokubambisana uCedric Gazi kanye noKhalil Ben Yosif njengoba ke izibondleba zabo sesifinyelela ke kusiphetho. Labaqeqeshi basize iChiefs yaqeda endaweni yesithathu okuyinto kobengokuqala kuba yenzeke eminyakeni eyisithupha. uBen Yosif wafika kwiChiefs noNazreddin Nabi wasayinda ke inkontileka yeminyaka emibili kwalandela ke uGazi maphakathi nesizini ka-2024-2025 yena-ke wasayinde yonyaka owodwa yabeke seyelulwa ekupheleni kwesizini edlule. Kanti-ke ngokusho koSibhinqa Makhasane baseNaturena kubukeka-ke izikhulu zeqembu zisesihlelweni zomqeqeshi omusha kazi kafisi-ke asafisi-ke ukuqhubeka nalabo besebenza ngokubambisana nokho-ke iChiefs bengakasenzi isimemezelo ngabo. Nasi-ke isimo sezulu sakusasa sinalindeleka. Mbukeli siyaguqa besikuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe ke sokuphinde sihlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile